bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombe nesizulu kulukuthi ukhalatsha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili red ungezwa kanti-ke mina igama ngomfeza kuntuthu wakho malo bathi lasibone amagumede namhlanje ngisithula bukhoma wey'ngane zakwethu njengoba nazo ukuthi uma lesikhathi suke sinilethele iy'ndaba ezihamba phambili noma nje kungezona iy'ndaba kwizinto nje ezimnandi ezithinte laphana umaskandi. Siyazi ukuthi akona kodwa umaskandi siyaye sikhulume ngawo ziningi nje izinto esinilethela zona zeshisa. Namhlanje njengenjwayelo laphana nginilethele uSmirnoff umfoka gomedi insizwa lena esivela zakhela udumo laphana ey'nkundleni zokuxhumana ngokulingisa nje abantu abaningi abadumile siyabazi omkhulu Dr. 3 Second ibathatha njengoba injalo omkhulu umabalengwe laphana uAli umfoka Ndukusemba umfoka Mgube igcome elisha insizwa emfezi emnyama kanjalo nechahala kashafuza umjikijelo umfoka Ngubane baningi nje abantu ekwazi okanye nekhono lokubalengisa. Namhlanje nginilethele enye iclip lapho uSmirnoff wayelingisa khona insizwa Mroza Fakude indoda yazakhela udumo laphana ngonyaka kwenye iminyaka nje ekahlonisa khona unyaka ngengoma ethi siyobulala uFantam. Kodwa ngale ukuthi engilokhu ngileva kakhulu nayi clip kaSmirnoff elingisa Mroza Fakude yazozwela engathi sona impela isiqhamu sodedla sangempela bafethu bekumnandi nisiphathe kahle ngakhohlwa ukusubscribe kanjalo futhi nokulike nokushare okukhulu kunakho ngenibe sokulumnandi ngithanda kakhulu. Dala mnandi wena kugubhulwa nawe mbali ushoka mnandi usidlalela kamnandi sisi kugubhulwa bese kuba yilena ethi bengicela umfula amahlebe wena ulalele kahle ngithi mina kuwe njengoba umama wakhe sashona nobaba wakhe sashona uma ungangena enkingeni uzo